ça va. Ayamazweni kodwa mina classic. Izwile le athakithe. Soki awuthiyama manje. Amathanda athakho, mangathandi futhi still kusase athakho yabo. Nambana sivele sihlale la iDBC. Vele vele sihlale khona. Eish. Mara singande athakho yasibalezela sibaba. Next year kube siyaqeda sema university siyadimali NSFAS Speed of Life. Sibe rich ke mali NSFAS. Siyazi sibale sithenga amabhajaji sicruise lane to lane nathi siphile impilo emnandi. Niggas up in the pool, study coming at school. I got the smoke, fill up in the room. Niggas in coats, I only sleep goose. Walk, walk, moving like that, strictly from Moon to Atlanta. Always a fuck with the patches, then talking with a man rasta, influential like a power. To change the world. Aye, Chris. Every Friday, now I can't do. Wazi wafika ke ngapha nceba akutshela ukuthi uzofika ende wafika ngingafika awusho ke mngani wafika nawe ngapha asenze ngafika ngibani wangifikisile njengoba ushilo bangani ayishimaka fix obani amanye amajita ayithusa asibalande bangani asibalande uzwe la kithi soft life Awuyazi ngani. yibo laba mngani magents ngizocela isikhwama sentwana yakho intwana yakho sure intwana yakho Sasha mase selingapha mbale impathelezi eish ukuthi angibana ndaba yasazi sivumelana usiphethe imali awunayo yaza sideleni kanjani because ngapha kungavela umuntu adistebing ingqondo zethu ne ake sithi nishwinga dane ya siyoqoqa bafana siqoqa kahle sisingasaqhayizi no ungabe nephila kunganalo yabo Enza njalo ke angeke ngilokhu ngiphinda nayo imali noma cha asinayo imali anginayo imali ya afana amafoni ensathu uniform wena ungayenza uniform ngadayisa uniform wena manje nanifuna amafoni wethu wena ithi phone hayibo uzona kusenza iplangana chitha kanjani asas good boys ngani nayile awuchako Emenier plan Emenier Aman tisha mina bengithi uma usivumela yabo simane sifunde nje noma algebra nyana ke algebra ke tisha ngithola ka 3 years ngibafana 3 years tisha awusayo na 2 days ke Emenier siyacela Emenier bona algebra sesize siyayazi Emenier the higher you go the further you pick up Emenier bona ngibona Emenier usho ukuthi abantu abantu wayibuza Mana ngithi uyezwa na algebra the higher you go the further you become yasa cyber mile tisha yeah manje ke asisele kasi Kubilani na nipandele ningawathi mama simfake sithi ngoprincipal school usho Emenier ataki Emenier athi mtshale baby kiss Emenier abantu manje ataki Emenier sizobona I'm a perfect time, trying to pay